Zikamile ecaleni lokubulawa ka-AKA kanye nomngani wakhe uTibbs njengoba icala like labuyela enkantolo mhla ka-9 kuJanuwari 2025. Nokuyilapho khona abasolwa ababili umnumzane Mzwethemba Gwabeni kanye noLindokuhle Ndimande abafike bafaka khona isicelo ze-bail begcizelela ukucindezeleka kwemindeni yabo engaphandle ikakhulukazi ngezezimali ngenxa yokuboshwa kwabo. Nokuyilapho khona inkantolo efike yaveza khona ivideo noma ngithi ke i-footage abasola sengathi kuyona kuvela umnumzane Mzwethemba Gwabeni elandela u-AKA kusukela eKing Shaka International Airport eze eyofika eMhlanga ehotela. Kodwa ngaphambi kokuba singene kulona lolu daba ngicela ukuthi ngikubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenze isiqiniseko ukuthi subscribe ya like futhi uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Libuyele enkantolo lokubulawa ka-AKA kanye nomngani wakhe uTibbs njengoba mhla ka-9 January 2025 inkantolo ike yamamela basola ababili umnumzane Mzwethemba Gwabeni kanye noLindokuhle Ndimande ababeyofaka isicelo ze-bail bephethe nama-affidavits amasha osekulele kwinkantolo mhla ka-15 kuyo futhi lenyaka ukuthi ke ikhiphe isinqumo ibhekisisa ukuthi ke ingabe lama-affidavits kukhona na ulwazi olusha abaliphethe noma ke kuguquguqulwe lolu lidala obelikade luvele lukhona. Kubhekwa ekamZwethemba Gwabeni kuvela ukuthi ukhala kakhulu ke yena ngezinkinga zezimali umndeni wakhe obhekene nazo ikakhulukazi izingane zakhe akasehluleka ukuthi ke akhokhele ama-school fees azo njengoba ke yena evalele. Uphinde futhi ke waveza ukuthi ke unanenkinga enkulu ngomunye wamakhosikazi akhe kanye ke nengane yakhe asebehamba udokotela obaluleka ngengqondo ngenxa yokwethusa nokumangazwa ileli cala abalihambayo njengamanje. uLindokuhle Ndimande ke yena kufundo yakhe affidavit kuvela ukuthi itekisi akondla ngalo umndeni wakhe ukhale ngokuthi liyeke labake sengozini okusho ukuthi ke njengamanje akasakwazi ukuthi asupport umndeni wakhe kanye ke namakhosikazi kababa wakhe ongasekho emhlabeni. Umbuso ke nawo ubeke usuyiphendulela ke kulama affidavits usuveza ukuthi ke njengamanje baphethe i-CCTV footage eveza umnumzane Mzwethemba Gwabeni elandela umculo AKA esuka eKing Shaka International Airport eze eyoshaya eMhlanga ehotela. Zokhumula ukuthi ke ngaphambilini uMzwethemba Gwabeni wafaka imibuzo equestion enkantolo ngokuthi ke yena akazi ukuthi uhlaleleni lana esho nokusho ukuthi ke uma ukuthi yena athinteka kuleli cala kusho ukuthi ke kumele ivele ivideo e-airport ezomveza yena elandela lo mculikazi ongasekho emhlabeni AKA kanye nomngani wakhe uTibbs. Ngicela ukuthi ke ngilivale khona lapha lolu daba. Mangabe kukhona okunye okuvelayo ngizolokhu ngulethela khona la kwiMaswidi Mina Production. Engicela kuwena nje kunye ukuthi ke wenze isiqiniseko sokuthi ke uyasubscribe ungabe usakhohlwa ke nokukhomenta uphinde ushare nomunye. Ngiyabonga.